uma phumilanga hleze nami ngizobona ukhanya makhulu kakhulu amaphupha ami noma ungasawaphendulanga wonke Nkosi kodwa ngicela ungiphe isizathu sokuphila kuphakathi kwamabili ngikhuleka namanxusa Nkosi ngiyazicelela nje nami ungayithambama ela namhlanje kuba ukuthi nokuzama kwami sekuyabonakala phendula umkhuleko wami wokuqala owabe yiphupho nasemnganeni bami wokushintsha isimo sasekhaya angifisi leli phungezi elisephaketheni life libulawe indlala lethutho Nkosi noma mina ngingena utho sengizocela kulo anginamona sosinyama emehlweni ami uma ngiphumilanga hleze nami ngizobona ukhanya bakwenzeka Nkosi ungibusisa namhlanje ngicela ungiphe isineke sokubumba kabusha ikusasa lami lingabe lisafana nenamhlanje lami ngoba namhlanje lami lingihlanganyela nezitha zami ngibukisa ngobuze bami sisinyama emehlweni ami uma ngiphumilanga hleze nami ngizobona ukhanya Sabe boy? Strong boy na. Emotional. Sabe. Waphetha ngokuthi ngingumhambi kwelimagade into yenyoni efaka sisayo lokhu ngingikalela kulawa anhlamvana engwetshisayo bude bokhalo ungibonisa isomiso okwesikhashana emva kwalokho amadlela ahlaza ayinkomba yokuthi sibheke ekuphumuleni ukukhathala kwalamathambo asemasha kangaka ungibonisa ukuthi sonke ukufa kuyaselela singaba umtshelekwane thina phakathi kokufa nokuphila kukhona mina njengesithi Sabe boy? okokuqina nisiba mude Umfishane vele. Uthwa ndlela sesihamba lungisa izindlebe uzwa amagama Izinkondlo ziyikhambi siyena silumbanisa ongwaqa uma sicikoza ngosiba kuvuka usinga ngenkondlo sengaphila kwasukuma isishosha amaphimisa amagama kwananeni ithosha thina ngenkondlo sisengaboshwa eyivuthwa ndlela sesihamba lungisa izindlebe uzwa amagama Izinkondlo ziyikhambi zelapha silumbanisa ongwaqa uma sicikoza ngosiba kuvuka usinga ngenkondlo sengaphila ukuvuka kwenyama kubika ukukhona bomphefumulo ukukhona bomphefumulo ke kuyisona sizathu sempilo empilweni ke kula sithola khona injabulo nokukhala kanye kanye ukwamfazi zonke mama ubusika nehlobo izimo eziguqukayo ubizingane ephezulu ukuphila impilo engenamcibisholo kanti kwabanye kubiza igazi lozalo ukuceba kwendoda uma ngabe isuku imizwa yowesilisa iziqalekiso uma ngabe imvangelo yokuhlukumezeka nosisi komunye ubulili amandla